Ngiyabingelela abantwana benkosi. Ake siqhubeke nalolu chungechunge lokuzama ukucacisa nokufundisa nokwazisa ngendaba yobuNazaretha. UbuNazaretha akabuyinto enkulu ongeke uze uyazi yonke, khona okwaziyo khona ongakwazi. Umuntu uzama ukuchaza lokho akwaziyo nalokho akufundiswayo nalokho akuzwayo nalokho akubonayo. Namhlanje bengifisa ukukhuluma ngesihloko sokuphakama. Ukuphakama-ke siyazi amaNazaretha ukuthi ayazi ukuthi masikhuluma ngokuthi ekuphakameni sikhuluma ngomzi kaShembe, oyikomkhulu lebandla lamaNazaretha jikelele. Uma nje uwumNazaretha gqoke ingubo emhlophe, ikomkhulu lakho, headquarters yakho isekuphakameni. Ukuphakama-ke kuwumuzi owakho uShembe olapha eNanda. Mawusuka nje eBhambayi ukhuphuka uya ngasemtshebheni, nqamla khona ekuphakameni. Kunendawo lapho okuthiwa isekuphakameni, okuyindawo kaShembe. Indawo kaShembe iqala eNhlanzini iziyophela emathuneni la kuthiwa ikwabheka abezayo khona. Yonke leyo ndawo isekuphakameni igama lakhona. Igama nje laleyo ndawo kusekuphakameni. Ukuphakama-ke kuwumuzi kaShembe njengoba sengishilo. Unezindawo ezimbili ezihlukaniswe umgwaqo lo omkhulu oshona phezulu emtshebheni. Mawukhuphuka ubheka emtshebheni khona indawo engakwesokudla. Le ndawo engakwesokudla kuye kuthiwe iseNhlanzini. Anginawo kumlando ukuthi kungani kwathiwa iseNhlanzini ngoba noShembe bawonhlanzi, angazi noma kuhlobene. Kodwa nje leyo ndawo kuthiwa iseNhlanzini. Leyo ndawo leyo engakwesokudla mawubheka phezulu emtshebheni, ngokwasekuphakameni kuye kuthiwa ingaphakathi. Okuwukuthi lapho khona okunesigodlo sikaShembe. Okuyilapho khona okunethempeli, okuyindawo yokukhonzela yebandla lamaNazaretha. Khona ngisho indlu yesonto khona eyakhiwe uShembe wesibili, inkosi yelanga. Khona lapho amadlinza siye sikubize ngokuthi amaGetsemane, la kulele khona amathambo abaholi baleli bandla, okuwumqalo wendlela. uBhombela, simbiza ngokuthi uBhombela ubaba mkhulu. Khona nomholi wesibili, inkosi yelanga, ilele khona lapho amathambayo ngaphakathi ekuphakameni. Futhi lapho ekuphakameni kunensimbi yesonto. Le nsimbi iyikhale kuyisikhathi sesonto. Ikhona lapho ekuphakameni. Lapho ekuphakameni futhi kunendawo okuthiwa igumbi ngokwesiNazaretha. Igumbi-ke ichapel ngesilungu lesamakholwa. Okuyindawo ethathwa ngokuthi indawo engcwele. Indawo la kuhlala khona izitsha zikaNkulunkulu. Yonke leyo ndawo ikhona lapho ngaphakathi ngasesigodlweni kwesokudla mawushona phezulu emtshebheni. Bese kuthi ngakwesokunxele sasekuphakameni kunendawo la kuhlala khona amakholwa kuye kuthiwa isemadokodweni. Leyo ndawo leyo ila okuhlala khona abantu abamalungu ebandla lamaNazaretha.
uma ngabe beze emhlanganweni. Ngabo umhlangano kaJuly akuyiwona owawenzelwe eKuphakameni noma owenzelwe eKuphakameni, bese kuba umhlangano wenhlangakazi, umhlangano kaJanuwari oyuthi mawusubuya noma mawungeniswa eKuphakameni ngomhla ka-1 ebese uphuma umhlangano uye enhlangakazi yohlala amasonto amabili entabeni noma amathathu. Ebese ubuya umhlangano ubuyele eKuphakameni usuzovalwa. Amakholo akayehlaleke emadokodweni. Igama elithi semadokodweni lishiwo ngoba akuyimizi ama-permanent residence amalungu ebandla, kodwa ayi-temporal shelter yokuthi meze emhlanganweni ahlale khona makuvala umhlangano ahambe, ingakho kuthiwa idokodo. Isekuphakameni-ke lapho. Ukuphakama kunjengeJerusalema lakwa-Israyeli, kuyindawo engcwele kaNkulunkulu okulindele ukuthi yonke into eyenziwa khona eKuphakameni ilandele izimiso zobungcwele, ngoba indawo ngokwamaNazaretha ehlela uNkulunkulu. So-ke ukuphakama-ke lokho ukuphakama uShembe wathenga indawo uShembe engenayo, isakhiwo sokuqala noma i-residence yokuqala kaShembe abanayo ngesikhathi efika kuleli zwe around abo 1910 to 1913. I-residence yokuqala ayithenga nakhona ngokuphiwa uNkulunkulu, ngoba wathenga indawo owange-India. Igama lele-India angilazi, wathiwa kwakusekuthiwa uPhasaliya ngasiNazaretha. Angisazi noma uPushkas noma ubani, kodwa into enjalo nje amaNazaretha akasethi uPhasaliya. Wadayisela ubaba omkhulu le ndawo engathandi, ngoba ubaba omkhulu wayengenayo kahle imali yokuthenga le ndawo. Niyazi ukuthi ukuthenga iproperty ngaleso sikhathi kwakwamaplazi lawa, nje uyibona inkulu nje kusuka eNhlanzini kuze kuyophela lapha emngceleni waseNewtown. So leyo ndawo Shembe wayithola ngomusa kaNkulunkulu. Abaziyo bathi wayithola ngogoba, khona ugoba thizeni wayekhona lapha eNanda wayefuna ukuthenga yona le ndawo, kodwa yamehlula ukuyithenga ngenxa yemali. Wayeseyalela uShembe-ke esemsa kuleli India ukuthi uShembe ayitheke le ndawo, njengoba ngishilo ukuthi wayengenayo kahle imali, kodwa India lambikela umyalelo mayethi ufuna ukwakha indawo yokukhonzela. Laselithi India, uma ngabe umuntu kaNkulunkulu ngempela, awungithandazelele naye ingane yami engakwazi ukuhamba ihambe. uShembe-ke naye-ke njengokulingwa kanjalo, ngoba ngithi le ndawo wayinikwe uNkulunkulu, wamthandazela lo mntwana. Wamthandazela uShembe lo mntwana, wayesekwazi ukusukuma noma ukuhamba kwakhe engaqondanga kahle, kodwa wakwazi ukusukuma wayihambela ngeenyawo zakhe, kodwa esupportwa-ke izinduku. Kangakuthi uShembe wathi mase esukumele lo mntwana wayesemqambe igama lokuthi uNsontane, ngoba wayehamba sakusonteka, kodwa esehamba. Lase limnika-ke leli India le ndawo.
wakha-ke umuzi-ke wasekuphakameni. Ngokwabantu kwakuwumuzi wakhe uShembe lo, okusho ukuthi umuzi wakhe la ehleli khona ney'ngane zakhe. Kodwa-ke wawusunwebeka-ke usuba indawo yokusontela ngoba wayesontela khona enendawo yokusonta. Lapho kwathi mesehamba khona emhlabeni wayeseyithatha le ndawo eyifaka ngaphansi kwe-trust yesonto. Shuthi wayinikela ebandleni ukuthi kube indawo yebandla manje ngabe kusaba indawo yomndeni wakhe. Umuzi nje wasekuphakameni akuwa kwaShembe. Umuzi wasekuphakameni akuwona wakwaShembe kodwa umuzi kaNkulunkulu. Xolisa ngokuhiqihiqi suke wangena ikhole ngisarekhodi. Akuwumuzi kaShembe wakwaShembe kodwa umuzi kaNkulunkulu. Why ngisho njalo? Ingoba uShembe wayikhipha iy'ngane zakhe lapha ekuphakameni ukuthi kungabi imizi yazo. Nakube-ke ngaphakathi lapha zayihlala khona ngaphakathi kodwa zaseyihlala endaweni yesonto. Umholi wesibili inkosi Ilanga wamkhipha wamnika umuzi wasesibusisweni. Khona umuzi lapha ngase-Afrika abanye bathi se-stop 8 okuthiwa sesibusisweni. Ilapho-ke umuzi khona kuwumuzi kaBaba Ilanga okuwumholi wesibili. Kwase kuthi inyanga yezulu indodana yakhe encane wamnika indawo lapha khona eduze lapha kwase ngase-Afrika. Khona indawo okuthiwa iseNqayizivele. Wamnika umuzi waseNqayizivele lapha ehleli khona nabantwana bakhe. Umuzi wakhe lo. Umuntu ongenalo irekhodi lokuthi wamnikani indodana yakhe endala okuthiwa uBaba uStanela. Anginalo irekhodi lakhe lokuthi wamabela yiphi indawo ukuthi kube umuzi wakhe ngoba phela loyana kwase kuyisonto. So-ke ilowo mlando wasekuphakameni. Ngithe-ke ukuphakama kuyiJerusalema lamaNazaretha. La ekuphakameni la eNazaretheni kunezinto ey'ntathu ongeke uyi-replace ngisho usuthanda. Ngisho usukhala iy'nyembezi zegazi ngeke uyi-replace lezi zinto ey'ntathu la eNazaretheni. Okokuqala ngeke uku-replace ukuthi ibandla lamaNazaretha liyoholwa umuntu wakwaShembe. Evidweni edlule ngeke ngakhuluma ngalokho ukuthi abantu bakaShembe abayikhethelanga ukuthi babe ngabaShembe kodwa bakhiwa uNkulunkulu. Wabakha nje wabakhela ukuthi bayoba izitsha zakhe zokuphatha izwi lakhe zokuphatha umoya oyingcwele. Ngaleyo ndlela awukwazi ukukureplace lokho ngoba uShembe wakuzama ukuthi ibandla lingaholwa nombani. Kodwa uNkulunkulu wayesemkhumbuza ukuthi khumbula isivumelwano sami nawe sisesentabazwe ngabo-1904 ukuthi sathini ngendaba yobuholi bebandla. Ngiyabona uShembe wayebona ukuthi laba bantu badala kuney'ngane zakhe. Ngeke iy'ngane zakhe zisencane zikwazi ukuhola laba bantu. Ngcono ibandla linika abefundisi. Kodwa laba befundisi bamvukela uShembe bagcina bakha amabandla abo. Agcina nabe phelele emoyeni ngoba sebeyibona ukuthi uma uShembe akwazi ukwenza into nesingabamba ukuthi nathi sibe namabandla njengaye ngoba umuntu njengathi siyamncinza khale. Abafundisi nje bokuqala ebagcobile uMnqayi noMzobe bahamba emhlabeni sebenamabandla abo afana naleli likaShembe. Bakhohlwa ukuthi uShembe
igama elithi Shembe liyigama liyisibongo futhi liyigama likaNkulunkulu futhi liyisibongo sikamprofeti. Ngochazile ke evidweni edlula ngizokuphinda ngochaze lokho. So ke ngeke ukureplace lokho ngisho usothanda ufisa kanjani. Esibili into ngeke ureplace ukuphakama. Ngeke ureplace ukuphakama busuthu zokwakho okunye ukuphakama ndawo. Never, you can't. Ngeke ukwazi ukureplace ukuphakama ngisho ngakho izitezi ezizokhuphuka seziyofika ezulwini kodwa ngeke zingene endaweni yokuphakama. Ngeke zibe ukuphakama. Ukuphakama kumi njalo ingunaphakade. Kunesihlabelelo la ku-174 esithi kuphakama uyidili lazo zonke izizwe. Woza ungisize ngiye ekuphakameni. Ziningi nje ihlabelelo ezikhuluma ngokuphakama njengento eyiJerusalem lamaNazaretha, njengento eyigugu, njengento indispensable engena kureplacewa umuntu. Ukuphakama lokho ngeke ureplace ukuphakama ngalutho. Yebo indawo yasekuphakameni incane mawubala ukuthi uShembe usekhule kangakanani emhlabeni. Kodwa noma kunjalo incane njalo kungakhiwa enye indawo ukuthi imihlangano noma imikhosi yabantu yasekuphakameni. Abantu njengoba indawo esencane ikuphi la banga-spreadela kakhona noma ikuphi la okungakhonzelwa khona uma kuyona indawo okukhonza isencane. Kodwa lokho okukhonza kungasho ukuthi sekureplace ukuphakama. Imikhosi emikhulu edinga ukwenziwa ingenzelwe ekuphakameni. Bese kuthi ke kurelocatelwe ke kwenye indawo kodwa hayi kurelocate ukuphakama. Ukuphakama is indispensable. Awukwazi ukureplace ngenye into. Enye into yesithathu ongeke uyireplace inhlangakazi. Intaba inhlangakazi. Intaba inhlangakazi awusoze wayireplace ngenye into. Ngoba inhlangakazi iminjalo yakhethwa uNkulunkulu ayikhethwanga uShembe. Nokuthi inhlangakazi ayiqanjwanga uShembe. Yaqanjwa abayiqambayo. uShembe kodwa uNkulunkulu wali-adoptha lelo gama wayigcina injalo inhlangakazi enjalo. Noma ngabe sincane ngokwenamba yabantu esebekhona abamaNazaretha. Kodwa lokho ngeke kuze kuyireplace inhlangakazi. Kungenziwa isu lokuthi njengokuphakama isetshenziswa kanjani ukuze kwazi ukuthi iaccommodate indlela yokuphila. Ngamafuphi nje you can never replace ukuphakama. No inhlangakazi. You can never replace inhlangakazi with anything. Ngisho ngabe igquma elide ngaphe kwenhlangakazi, elikhulu ngaphe kwenhlangakazi, kodwa ngeke inhlangakazi ibe kwenye indawo ngaphandle kwasenhlangakazi. So ke lezo zinto ekuyizinto nje uNkulunkulu azakhela zona engazange zakhiwe izandla zomuntu. So ke njengoba ngithi ngichaza ukuphakama nje bekusachaza iphysicality yokuphakama ke. Ukuthi ikhona lokho ukuphakama okuyisihlalo sikaNkulunkulu lapha emhlabeni. Njengoba iJerusalem ko-Israyeli liyisihlalo sikaNkulunkulu nokuphakama ke kuyisihlalo sikaNkulunkulu njengamanje la emhlabeni. Mhlawumbe umuntu engasho ukuthi njengoba sekunamabandla amaningi kangaka khona angekho ekuphakameni, how come ngathiwa i-headquarters yebandla, ukuphakama i-headquarters yebandla? No. NeJerusalema wake walibhidliza uNebukadnezar. Wabathumba aba-Israyeli waba nabeBhabhiloni. Kodwa kuphelanga ukuthi
iJerusalema indawo kaNkulunkulu. Akuphelanga ukuthi nakuba uNkulunkulu wabo wayehamba nabo eBhabhiloni, kodwa akuphelanga ukuthi iJerusalema liyisihlalo sikaNkulunkulu. Ingakho uDaniel mhla ezengiphoso emphandweni wezingonyama wathi methandaza wavula ifastela elalibheke ngaseJerusalema, ngoba wayazi ukuthi methandaza ebhekise eJerusalema, eJerusalema kunoNkulunkulu wakhona okuwuNkulunkulu wama-Israyeli. So mayethandaza ebhekise eJerusalema kula uNkulunkulu indlebe yakhe ikhona. So ke nathi njengamaNazaretha uma sithandaza kuNkulunkulu wasekuphakameni. Asithandazi ushembe oyisiqu okhona emhlabeni, cha. Simthandazi lo uNkulunkulu, futhi asithandazi obabamkhulu bethu, amadlozi ethu angisho njalo, noma ngizothi amathongo ethu. Asithandazi zona, kodwa sithandaza kuNkulunkulu wasekuphakameni. Sesithi uNkulunkulu wasekuphakameni, sisho lo NKulunkulu wehlela enhlangakazi wangena kushembe, wayesemnika umuzi wasekuphakameni njengesihlalo sakhe. Sesithi ke uNkulunkulu wasekuphakameni masithandaza, noma sithi uNkulunkulu kaShembe, okuyilo uNkulunkulu owathuma uShembe, noma sithandaza sithi Shembe. Masithandaza sithi Shembe, ngeke ngachaza ngokudlula ukuthi leli gama lithi Shembe liyigama likaNkulunkulu lalapha emhlabeni. Asithandazi uShembe oyisiqu okhona simbonayo ngenyama, kodwa sithandaza suke sisho uShembe kamoya. Lo Shembe oyumoya owehla enhlangakazi wehlela kuShembe. Sithi uNkulunkulu kaShembe, noma sithi uNkulunkulu wasekuphakameni, noma sithi Shembe masithandaza. Ngiyazi ukuthi khona iclip la ekhona la kuma social media, la khona inkosi ilanga yayithi amaNazaretha wathi methandaza thandaze koyise nakoyise emkhulu, ngoba uNkulunkulu kude. Bangobani bona abangathandaza kuNkulunkulu benezono? Leyo clip leyo mina ngiyayazi, ngake ngaba nenhlanhla ukuyilalela yonke. Le khona njengamanje la ku social media edithiwe, ayiphelele. Khona indawo eyakhishwa, angazi noma yakhishwa ngenhloso noma yakhishwa ngani. Yes, inkosi ilanga yakusho ukuthi masithandaza sothandaza koBaba nobabamkhulu, kuba yibona abasicelelayo, ngoba uma bengafuni bona ngeke uNkulunkulu asenzele lutho. Ngiyayazi leyo nto futhi iqiniso ukuthi inkosi ilanga yakusho. Kodwa ngasekugcineni kwalelo khuzana kwale nkulumo kunendawo la inkosi ilanga khona yathi, awu kambe nina obaba benu anibazi ukuthi baphi? Obaba benu bafa bebhema insango, obaba benu bafa bezidakwa, obaba benu bafa beyabathakathi bebulala abantu. Anibazi ukuthi baphi? Excuse me. Wayesethi ke, mina owami ubaba ngiyamazi ukuthi uphi, ngoba uNkulunkulu wamkhama, wamvova, wamkhipha yonke leyo nto, lento esengiyibalile. Wamvova, wamkhama, wamkhipha yonke leyo nto, wamenza waba ngcwele. Ngamafuphi ngiyamazi ukuthi uphi. Usethi-ke nani-ke ngoba obaba benu mani bathandaza nibazi ukuthi baphi. Mthatheni-ke lo abe naye ubaba wenu, manithandaza nibhekise kuye, abe ubaba wenu. Ngamafuphi wabe seyilungisa lento ukuthi masithandaza sithandaze koBaba omkhulu, ngoba sibazi ukuthi baphi.
ngaphambi bekhulume lokhu inkosi yes kwakuthiwa uNkulunkulu wobaba obukhulu nokhokho nani bobaba nobaba mkhulu makuthandazwa kodwa kwabe sekuthandazwa sekushintshwa sekuthandazwa kuShembe sekuthiwa Shembe ngicela ukuthi nokuthi njoba ngisho ukuthi ke nakube masithi Shembe singasho Shembe lo wenyama esimbona phambi kwethu kodwa sisho uShembe owumoya kaNkuluNkulu owumoya oyingcwele sithi ke Shembe sicela ukuthi nokuthi noma sithi uNkulunkulu kaShembe masithi uNkulunkulu kaShembe sisho uNkulunkulu womprofeti uNkulunkulu owathuma umprofeti uShembe ukuthi eze emhlabeni ezovusa ubuNazaretha noma sithi uNkulunkulu wasekuphakameni uNkulunkulu wasekuphakameni ogama lakhe linguShembe lo uNkulunkulu owuShembe kamoya sisuke sithandaza lokho suke singathandazi uShembe wesiqu ingakho engasho ukuthi bombela langa lamalanga bani cha sithi nje uNkulunkulu kaShembe standard leso mawusubabiza laba abanye oShembe ngamagama abo usuke ungasathandazi khona lokho esakufundiswayo ungasanzi khona lokho esakufundiswayo sekuyafana nokuthi uthi uNkulunkulu kaBaba usho ubiza ubaba wakho ngegama safundisa ukuthi siyothi uNkulunkulu kaShembe uNkulunkulu wasekuphakameni noma sithi Shembe izona izinto kuphela esithandaza kuzo leso kulokhu ngikhuluma ngokuhamba kwalokho kuNazaretha angikhulumi ngokwamaqembu lawo esekhona ngoba nezizathu zawo zokwenza kodwa khona nje istandard sale kuphakameni salokukholwa kwaseNazaretha sinjalo ngoba uShembe ngesikhathi engakafiki uthi wafika la emhlabeni la ezofundisa ubuNazaretha obaba mkhulu bethu abangasekho emhlabeni behlala ezibayeni nasemsamo emakhaya nasemagcekeni emakhaya bengayile ezulwini ngoba izulu babengalazi kodwa wathi mefika uShembe uthi imoya yabo yayihlala emathanjeni njengemoya yezinyoka abaziwe bebethi umoya wenyoka uhlala emathanjeni ngoba ithambo ngisho nakuhlaba ithambo lenyoka liba nesihlungu sengathi ulunywe inyoka uthi ke naye imphefumulo yobaba bethu yayihlala yobaba mkhulu bethu yayihlala emathanjeni njengeyezinyoka kodwa kwathi mawufika uShembe bavuka emathuneni bangena emzini oyingcwele so khona isihlabelelo 148 kunevesi elithi bamenyeziwe emathuneni bavukile sibabonile bangenile emzini oyingcwele usho lokho uShembe ukuthi wathi mefika bavuka emathuneni obaba bethu bahamba baya eyongena emzini oyingcwele okusho ukuthi obaba bethu nokhokho bethu abasekho ezibayeni nasemsamo kodwa sebesezulwini ingakho uma ngabe ushisa impepho Shembe akalwi nokushisa impepho kodwa uShembe uwala ukuthandaza abantu abangasekho kodwa ingakho ethi mawushisa impepho ufanele ugqoke umNazaretha uye la ushisela khona impepho endaweni yakhe eyingcwele la ushisela khona impepho la uthandazela khona ebese uthandaza kuNkulunkulu noma uthandaza ukuthi uNkulunkulu abe nomusa ehlotsheni zakho uNkulunkulu ihlobo zakho zingawuvimbi umthandazo wakho noma uzicela nazo uzicela ukuthi zingawuvimbi umthandazo wakho ukuthi uNkulunkulu akwenzele lokho okucelayo asithandaze thina ngoba omkhulu ngoba oqala asibazi ukuthi baphi ngoba bafa beyizona mhlambe izona abazezayo izona ezingenayo intethelelo so mhlambe basekuboshweni
bizwe niyathandaza ngapha uthandaza umuntu oboshiwe naye odinga ukuthandazelwa. So-ke ingakho singathandazi kubo. Ingakho noma sicela sikhuluma nabo sikhuluma nalabo abaseduze kwesihlalo sikaNkulunkulu abayizingelosi ezulwini. Uthi uJesu abafile bethu mase behambele lo mhlaba baba izingelosi ezulwini. Iy'ngelosi-ke zithunywa yikaNkulunkulu. So-ke uma sithandaza ukuthi uNkulunkulu asithumele lezi ngelosi zakhe. Ngeke asathuma oGabriel, ngeke asathuma oMikhayeli ukuza kuthina, kodwa uzothuma izingelosi esizaziyo. Uma ngaba abadala bethu bafa baya kuyena uNkulunkulu baye ebungcweleni, uyothuma bona kuthina njengezingelosi basilethele imiyalezo. Basilethele imiyalezo evela kuyena uNkulunkulu. Kuyobe kungeyiwa amadimoni, kuyobe kuwuNkulunkulu ethume bona uma beletha imiyalezo emihle. Kodwa uma befika nokuthi balambile bayagodola banjani, hhayi imoya emibi leyo, funeka uhambe uyoyinikelela. Ubacelele ubakhiphe esigodini sosizi ubafake ezulwini, ngoba kusho ukuthi labo behlulwa yithuna. Bagodola nje balambe nje ngoba behlulwa yithuna. So-ke kufanele uhambe uyobanikelela nje ubakhiphe thetha amacala abo njalo njalo. Kodwa kufanele laba abayizingelosi beze kuwena bezokunika, bazokutshela ukuthi yini ufanele uyenze ukuze uphumelele ngaleso sicelo obusicela. So-ke engizama uku-emphasize la ukuthi asibathandazi abantu abangasekho ngoba sibazi baphi, kodwa uma sikhuluma sithi uNkulunkulu sicela lezo zihlobo zethu ezisesandleni sakho noma eziseduze esentendeni yesandla sakho. Sicela ukuthi nokuthi zisidlulisele umyalezo kuwe Jehova, ngoba wena umkhulu kakhulu. So ngikhuluma lapho-ke uma ngabe uyoshisa impepho. Angikhulumi ukuthi uma uthandaza esontweni. Uma uthandaza esontweni usuyeka uNkulunkulu, uthandaza uNkulunkulu kaShembe, uthandaza uNkulunkulu waseKuphakameni, uthandaza ongukhohliwe nje ukukhuluma ukuthi khona uma uthatha isifungo sobuNazaretha uyophakame uthi ngiyayikhetha inkosi yaseKuphakameni. Uma ukhetha inkosi yaseKuphakameni ukhetha uNkulunkulu waseKuphakameni. Uyabukhetha uNkulunkulu waseKuphakameni ngoba usukuthatha isifungo sokuthi uyawuhlala endlini kaJehova uze sekupheleni kwey'nsuku zakho. So-ke usuke ungakhethi osesihlalweni ngaleso sikhathi, kodwa usuke ukhetha uNkulunkulu waseKuphakameni. So-ke bengizama ukusho ukuthi la ebuNazaretheni sinokuphakama okuyiJerusalema lethu la kuhlala khona uNkulunkulu. Sinokuphakama okuyizulu lasemhlabeni esalakhelwa uNkulunkulu njengeJerusalema, ukuze uma sifuna ukuyokwenza imikhuleko noma ngabe sishoda ngani, noma ngabe sinaluphi usizi, uma sike sangena ekuphakameni kube ukuthi usizo lwethu luphelile. So-ke bengizama ukuthi-ke la njengoba kwaba namaqembu siyazi ukuthi ngo-1977 ibandla lehlukana phakathi. Ngesikhathi lehlukana phakathi ibandla noma lehlukana, ngingathi lihlukana phakathi ngoba iphakathi angilazi. Ngesikhathi lehlukana ibandla kuba nabaholi ababili, kwaba nomsindo wabakhona walanyulwa amaphoyisa asemtshebheni afika athi omunye umholi akabe ngaphakathi la kule ndawo engithe isenhlanzini khona, omunye akube ngakule ndawo okuthiwa isemadokodweni. Akho court order eyasho leso sinqumo, kodwa kwaba amaphoyisa ezama ukuthi abantu abangahlangani ukuze balwe ngoba kwaba nokulwa okukhona. Akho nto ebhaliwe ongahamba ufike uyidonse uthi nansi ehlukanisa ukuphakama phakathi.
ukuphakama kuyinto eyodwa, it's one thing. Makhuluma ukuphakama ngikhuluma kusukela enhlanzeni kuyophuma kwabheka bezayo. Okuwukuthi ekuphakameni kunabaholi ababili. Ekuphakameni kunabaholi ababili emzini wasekuphakameni. Khona ongaphakathi, khona ongasemadokodweni. So ke kuyiphutha ukuthi ngathiwa ukuphakameni khona iqembu elithile sekuphakameni. No, ukuphakama kwehlukanisile kuphela ukuthi kwathi ngoba ibandla laba likhulu kunale ndawo ukuthi lingasontela endaweni le engasemadokodweni. Indawo yayikho, iyakhiwe leyo ndawo ngamadokodo, indawo yokusontela yangababikho. Ingakho labe seliphuma ibandla lawo thola indawo yokusontela ebuhleni. I'm sorry. Lawo thola indawo yokusontela endaweni yasematabetulu asebeyiqamba inkosi inyanga yezulu umholi wesithathu wabe seyiqamba leyo ndawo wathi isebuhleni bokuphakama. Hayi ebuhleni bamaNazaretha nje, amaNazaretha esho njalo. Igama nje liphelele lasebuhleni lithi ebuhleni bokuphakama, ngoba wayekwenza kuba i-extension yokuphakama. Njoba nje njalo ngoJulayi ubeyehle aye ekuphakameni ayokwenza inkonzo yakwabheka bezayo. Wayefikela la owayebekwe khona ukuthi uzosontela khona, kodwa ngenxa yobuncane bendawo wayesephuma eya ebuhleni bokuphakama. So ke ngamafuphi engizama ukuchaza ukuthi ukuphakama kuseyi-headquarters yebandla. Ukuphakama kuseyiyo indawo yamagugu ebandla. Ukuphakama kuseyilo iJerusalema lamaNazaretha wonke jikelele, ngoba phela amaNazaretha abamagroup amabili kuphela. Kwaba khona igroup lasenhlanzeni elasale enhlanzeni ngaphakathi la kunesigodlo sikaShembe khona, kwaba khona igroup engasemadokodweni. Ila kuphela amagroup akhona ekuphakame elokhuzeni ebandleni lamaNazaretha. Lawa amanye angikhuluma indaba yawo ngoba ngwazi ukuthi akuphi, ngikhuluma ngalawo 2. Elisekuphakameni ngaphakathi ngasenhlanzeni, elisekuphakameni ngapha ngale ndawo 2, ngakule ndawo 2 kwabheka izulu enamadokodo. So ke ukuphakama kuyikomkhulu lebandla, kuyindawo yamagugu ebandla, kuyindawo engekho replaceable. Ngise sisho indawo indispensable ongeke uzuyivale ngalutho. Njengoba ngisho ukuthi ngisho ngakha indlu yamaglass wodwa uyakhela uyakha khona, kodwa akukhona ekuphakameni, futhi ayikuvala ukuphakama, ngoba ukuphakama kwakhiwanga umuntu, kwakho uNkulunkulu. Yebo, njengoba ngisho ukuthi ubukhulu bebandla babuzokwenza ukuthi kube nezinto ezingasenzelwa ekuphakameni physically ngenxa yobuncane bendawo, zenzelwe ndawo njengakhona ebuhleni. Imigidi yayingagidele ebuhleni, imikhosi yesabatha yenzelwe ebuhleni, zonke izinto ezidinga i-mass movement yabantu zayenzelwe ebuhleni. Bese kuthi mhlawumbe inkonzo yamaGetsemane nezinkonzo lezi ezilula, mayithi inkonzo ezilula, lezi inkonzo engenayo inqwaba yabantu zenzelwe ekuphakameni. Njengezikhumbuzo, isikhumbuzo sikaMqalo wendlela ongasenzele ekuphakameni, isikhumbuzo senkosi iLanga Lungile senziwa kwaZulu-ke, nasemqalo wendlela senziwa eMkhayideni asenzelwe ekuphakameni. Kodwa ngizama ukusho ukuthi nje imikhosi enganabo abantu abaningi, njengemikhosi yamaGetsemane engenzelwe ekuphakameni, ngoba amaGetsemane asekuphakameni. Mhlambe nomhlangano wasenhlangakazi uphumele ekuphakameni, bese kuthi abantu behle besuke ebuhleni bahlangane nawo ndawo ubukhuphuka enhlangakazi.
So nje kodwa kwangeke ngisho ubuhleni bu-replace ukuphakama, ngoba ukuphakama buyisihlalo sikaNkulunkulu. So-ke ilokho ebengizama ukuchasisala ukuthi ukuphakama is our heritage, ukuphakama is our pride njengamaNazaretha. Awukwazi ukuthi uma umNazaretha kuthiwa umNazaretha lo othi umNazaretha kaNkulunkulu lo wathuma uShembe, uthi wena nokuphakama anabo ubudlelwano. Lokho nje akusho ukuthi wena awuyi umNazaretha, ngoba ukuphakama kukhona la emhlabeni, futhi ukuphakama kuyigama lezulu lamaNazaretha. So-ke ukuphakama is indispensable, uShembe is indispensable, Indlangazi is indispensable. So ilokho ebengizama ukusho makholwa. Ngicala ukuma lapho ngithi iNkosi inibusise enizwile. Ngiphinde-ke ngixolise kwabanyatheleka iy'nyawo. Angiqonde kunyathela muntu, kodwa engikuqondile nje ukuthi sazi iy'ngane zethu zazi ubuNazaretha obuyibo, zazi iqiniso likaShembe, zazi iqiniso lalokhu kuhamba, ngoba kunabantu ababuxovayo ubuNazaretha ngenhloso ukufuna ukufeza iy'nhloso zabo. So-ke lokhu engikushoyo kuyinto emile ingunaphakade. Inkosi inibusise.